Nkosi yezulu nomhlaba. Ngimi phambi kwakho. Ngimi inkosi naphambi kwabayingcwele bonke obabizile kulomhlangano. Kunye kuphela Nkosi engikucelayo. Cela ukuba izwi lakho lingasuki kimi. Hleze nxa lisuka ngizawufikela imicabango yokukhumbula ukuthi konje mhlawumbe ukhona yini umuntu owake wangiphatha kabi bese le nkonzo iphinde ukuba inkundla yokuziphindiselela. Ngicela ke Nkosi izwi lakho kube lona lodwa elingilondolozayo. Ngiyazi ngimi endaweni ebucayi kakhulu. Ngaphansi kwendawo engimi kona kunamanzi abilayo. Ngangikhona ngeolunye usuku emzini wasePhakameni, kwakunguJulayi njengoba kunguJulayi nje, inkonzo yayisinikwa umshumayeli othile, wayiphatha ngaso lesikhathi uNkulunkulu nami angiqondanise naso sasekuseni, wayiphatha kahle, saphuma sonke sibabaza. Ngalezo zinsuku ke abantu kwakuthi makade kuphuma inkonzo bangajahi amaphalishi namatiya, banake ukuthi bethini uNkulunkulu, bethini obeshumayela. Angazi noba kwakuhle noba kwakungekuhle. Nale ndoda ke yayingushumayeli sakhuluma ngayo mase siya ngasekam lapha. Siweliswa unene webheshu, bayamazi ababadala. Ayevama ukuba acheme ngakomama athi helezani madoda. Athi besedlulisa omama abayeke nje batetemuke. Wayenjalo umshumayeli. Kodwa ngathi ngizwa kwathiwa le ndoda esibiziwe endlini emhlophe, kwathiwa kade uthini esontweni, angazi-ke ngoba ngangekho ukuthi yaphinde yathini, kodwa kwathi emini yayingasekho esontweni, yayisihambile. Wase kuthiwa bopha imithwalo yakho ubuyele ezweni lakini. Lapha kusekuphakameni, lapha kusemzini kaShembe. Lapha kukhulunywa izwi likaShembe kuphela. Yayisihamba le ndoda. Angazi noma ngaphinde ngayibona yini. Angisakhumbuli kahle. Ngiyacela ke Nkosi ba ungilungise. Ngifanele ukuma kulezihlwele azilindele izwi lomuntu. Zilindele izwi lakho. Zilindele ukubona wena. Zilindele uthando lwakho. Ngicela ke ngifunde incwadi kaSamuel. Samuel sahluko se-15. Ngizoqala evesini le-17. Ngigcine evesini 23. Phinde ngeqe ngiyofunda ivesi 35 lokugcina. Samuel wokuqala isahluko se-17. Ngiye ngigcine evesini 23 ngibe ngifunde u-35. USamuel wathi lapho usemncane ngokuzibona kwakho awenziwanga yini ube inhloko yezizwe zakwa-Israyeli? UJehova wakugcoba ube inkosi yakwaIsrayeli. UJehova wakuthuma endleleni wathi hamba uye uqede impela izoni ama-Amaleki, ulwe nabo baze baphele. Awulalelanga ngani izwi likaJehova, kepha wagijimela empangweni, wenza okubi emahlweni kaJehova. USawulu wathi kuSamuel, Ngilalelile izwi likaJehova, ngihambile ngendlela angithume ngayo uJehova. Ngimlethile uAgagi inkosi yama-Amaleki, ngaqeda ama-Amaleki impela. Abantu bathabatha impango, izimvu nezinkabi nempahla okuyona eyinhle ukuba bangayiqedi, ukuba bamhlabele uJehova uThixo wakho eGilgal. USamuweli wathi iminikelo nemhlatshelo iyamthokozisa yini uJehova njengokuba kulalelwe izwi likaJehova na? Bheka, ukulalela kuhle kunomhlatshelo, ukuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama, ngokuba ukuthakatha kuyisono sokuhlubuka, ukukhonza imifanekiso nezithombe kubula. Ngoba ulidelile izwi likaJehova, naye ukudelile uba ungabi saba inkosi. Amen. Verse 35. USamuweli akaphindanga abesambona uSawuli waze wafa. Kepha uSamuweli wamkhalela uSawuli. UJehova wazisola ngokuba wemenzile uSawuli abe inkosi yakwaIsrayeli. Ngicela ukuphinda leli vesi. USamuel akaphindange abe sambona uSawuli waze wafa. Kepha uSamuel wamkhalela uSawuli. UJehova wazisola ngokuba wayemenzile uSawuli abe inkosi yakwa-Israyeli. Amen. 96, ihubo lamaNazaretha. Cela Nkosi ukudlula kubo. Noma izwi lami lingelihle, bawungixolela abayingcwele. Iyeduka ebusweni bakho yimihla yonke yakuphila kwami. Iyeduka ebusweni. Imihla yonke yakuphila kwami. Mhlambe wena umsulwa kulokho, kodwa mina ngisho kimi. Siza, siza Nkosi Baba, uhawukele umoya wakho, ngoba ngiyeduka ebusweni bakho imihla yonke ukuphila kwami. Inhliziyo yayo yangedusa, ngiyancipha ebusweni bakho. Bakhona abantu abangenalo lolu lishwa. Le nkosi ekade ngifunda ngayo uSaul, angizokhuluma indaba ende ngayo ngoba inhloso yami ukukhuluma ngoShembe. Inye indaba eyayixabanisa noNkulunkulu. Akho sono esibhaliwe esifundwayo eyasenzayo. Akho sono okukhulunywa ngaso uSawula asenza, kodwa isono sikaSawuli sabe ungalaleli izwi kaJehova. Isono sikaSawuli saba ukuthi uNkulunkulu abeke izwi athi ligcina la uSawuli bese yaligcwalisa. Ileyo ngozi ebingahle isehlele nathi emhlabeni. Isono sikaSawuli ukuba uNkulunkulu abeke izwi bese uSawuli aliphungule. Uma kuthiwa abulale laba bantu, wabe sezikhethela, wakhetha abahle, wakhetha izimvu ezinhle. UNkulunkulu angazange akusho lokho. Nathi ungasehlela khona into esengeke ngibone ivama ukwenzeka. Angisiye nomuntu okwazi ukunaka ke izinto, ngiyibhimi nje lokunaka izinto. Ngifisa ukusho ukuthi imithetho kaShembe iphelele. Amen. Uyahlupha umuntu othi meke walala waphupha vuka kumthetho bese doka Shembe. Inga yesonto amaphupha amaba angaveli kwenkosi ayobehlela abantu ekulaleni kwabo. Sho njalo umnikazi walesonto. Alale umuntu avuke ekuseni athi leli bala sekufanele lihambe kanje. Bese siyamesaba ngoba ukhuluma ngolaka lo muntu, sigcine sesiyenza lento isho ukuthi ingavelanga kushiya. Lo muntu wenza isono esenziwa uSawuli. Ekugcineni uma ufuna lapha kuvesi 35, ithi le ncwadi uSamuel aphindanga sambona uSawuli waze wafa. Kusho abantu abaphindanga bahlangana. Ithi kodwa wayelokhu emkhalela uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu wasethi ngiyasola ukuthi ngimenzeleni uSawuli abe inkosi yakwa-Israyeli. Bangaka abantu abakhona lapha ethempelini abagqoke iy'ngubo ezimhlophe, athi uShembe sengiyasola ngakumemelana emazweni akini, ngoba ufike la manje esontweni zonke izinto zobungcwele olwa nazo, zonke izinto engizenzile ngiphuma nazo ezulwini uyayiphikisa. Bangaka abantu athi uShembe sengiyazisola ukuthi lo mfana kaGcwensa ngamenzelani waba ngumfundisi, ngamenzelani waba ngumvangeli, ngamenzelani wangumshumayeli, ngamenzelani waba yiNazaretha, ngoba kuba wayengekho ngabe isonto lahamba kahle. Sho njalo lapha evesini lokugcina, sengiyasola ukuthi ngamenzelani uSawula abe inkosi yakwa-Israyeli. Uma singehlelwa leyo nkinga, asiyofana yini nokhokho bethu ngeli langa ngeminyaka yo-1935? Sithi kakhulu isikhathi, angazi kunjani namhlanje. Mhlawumbe laba bantu babekuzama ukukholwa. Ngiyamkhumbula umama nobaba, kwakuthi uma kungena uJulayi bese beyadivoza. Udivoza. Okusemthethweni nje okuhle, bethandana laba bantu, kodwa angaphinde ambone uma ubaba. Waba nesitofana sakhe ka noma abe nesitofana sakhe lapha wayehlala khona. Ngiyabona babezama laba bantu ukumkhonza uNkulunkulu. Kwakuthi engakapheli uJune bese beqala bebopha bezilungisa, ngibabona uhamba kwabe ekhaya ukuthi labantu bayazi bayaphi manje. Bahlale emhlanganweni uzuphela. Kodwa uma uShembe ehlabela isihlabelo sokugcina ngo-1935, esilizwile webaba nkulu sehlulwa webaba thambisa izwi lakho webaba msozama ukulenza ayizwi izwi lakho. Kunevesi ethusayo, izinkulungwane yezwi yithi zimi lapha aweba zehlulwa izwi Yewe baba Thambi izwi lakho Awe baba. Wakusho khokho bethu, wakusho khokho bethu laba engikhuluma ngabo. Ngiyamkhumbula umkhulu wayethi uma ekhuluma ngobhombela akhale inyembezi. Kodwa ezali baba yayithi uma ikhuluma ngobhombela ikhale izinyembezi. Kodwa yini laba beyihlabelele esigodini sosisi? Iliphi leli lizwe labahlula? Bakwenze njani? Namhlanje kuyoba njani? Ake sizibheke, nawe uzibuke, nami ngiyazibuka. Ngelinye ilanga inkosi khuluma ngamantombazana amabili, ithi amantombazane ngawabona esekhona lapha ekuphakameni, ithi ngangawazi ukuthi ayifike nini, ithi ayisehlala lapha ngaphakathi, akhuthala kakhulu kuzo zonke izinto ezenziwayo. Uma bemgidina bekhona, uma kusetshenzwa bekhona, uma kunikelwa ngesale. Kuyingozi ngeke ukusala ukunikeleni, ayikho into eyingozi ukudlula lona. Ngiyakhumbula inkosi ithi ayikho into emhlabeni ongayenza enhle uNkulunkulu ukunikela ngothando. Ithi kodwa unganikeli njengoKhayini, usho njalo umfundisi ngesilungu. Khayini wayethi manikela tshinge. Khayini wayethi manikela akhethe umbila ophehliwe. Akhethe ubhontshisi onezilwane. Athi inkosi mihidla nakudla kwakho. Bese kuthi Abela esibeka yena akhethe ithole elihle. Kuna wonke akhona esibayeni sakhe. Athi inkosi nawo kufanele wena. Akungifanele mina. Lezinto ezifanele uShembe. Unazo nje iphutha kodwa ifanele uShembe. Uma ezakho seyidlule kaShembe khona ubungozi obukhona lapha. Ngoba into ezinhle ifanele uJehova. Angisho ukuthi ngeke kuba nezinto ezinhle, kodwa uma unazo zikale ukuthi ezikaJehova eziya kuye zingakanani. Ngoba unazo nje ziphuma esandleni sakhe. Amen. UKhayini ke wethatha umbila ophehliwe wathi mina inkosi idla lakwakho lo. Amboni uNkulunkulu angasho lutho. Sase siyangena isono enhlizweni yakhe, sangena ngomona. Umona-ke isifo esisimangaliso. Kodwa ngithanda ukukhuluma leyo ndaba. Ngifisa ukukhuluma la mantombazane amabili. Uthi ubaba inkosi yasekuphakameni ayesekhuthala kakhulu amantombazane. Azenza zonke izinto ezenziwa izinhle. Ithi kwathi endala ngabona ngasayibone lapha ekuphakameni. Ngangazi ukuthi ishoniphi. Ithi ngase ngibuza koma ukuthi le ntombazane enozibani bani yashonaphi. Ithi base bethi oma baba yacela yathi cela ukuya ngasekhaya. Uthi ngase ngithi sinesikhathi esingakanani hambile. Ithi wayesethi seziphelile inyanga ezimbili noma ezintathu kayibuyi. Asazi ukuthi ibanjwe yini. Ithi inkosi ngase ngithula isikhashana. Ngase ngibiza udade wabo omncane. Ngathi udadewenu washonaphi? Wayesethi baba wagoduka wathi ucela ukuya ekhaya ukhumbula abazali bethu. Hawu pho asabuyi ngani? Nkosi kangazi asabuyi ngani. Ngithi ngase ngikhipha imali. Sengimnika lo mntwana ngithi gibela uye ekhaya ufike umlando ubuye naye. Ungamshiyi. Ungamshiyi. Ngiyeduka ebusweni imihla yokuphila. Yayisigibela le ntombazane sibheke emazweni akubo. Isimfica udadewabo ekhona ekhaya. Yayisimbiza ihlala naye, dadewethu. Njengoba ngibona ngilapha nje ngithunyiwe ekuphakameni, ngithunywe inkosi, ngithunywe uShembe. Manje uhlaleleni awusabuyi ngani? Uhlaleleni ekhaya. Yini emnandi? Yini enhle ufike uyithola lapha ekhaya? Lesiyenze ukuhlala uzukhohlwe ukubuyela ekuphakameni. Ithe inkosi yentombazane isiphendula udadewabo yathi awu soyizwelele ukude kangaka uza lapha uthunywe nje uba ulande mina. Yebo ngilande wena. Nemali ubaba unginikile ukuba ugibele nami ngigibele. Inhliziyo iyangidusa. Ngiyancipha ebusweni bami. Le ntombazane yathi mayifika lapha emazweni akubo kwingozi. Khona ingozi. Angazi sawenza njani. Ngazi abantwana esibapho uNkulunkulu sababekaphi. Sathane ukhona la ngaphandle uyabhola njengengonyama. Ufuna ukubaphuca ubungcwele. Ngize mina nje ngibe novalo ngoba. Mina qha ngedwa, anginamfowethu, anginadadewethu. Abazali bami bathi uma bephiwa ingane kwathiwa yona yodwa yokuqala yokugcina, nayo bayihluphekela, kwathiwa lindani nohlala ninize nibone noze nikhunjwe nakhathi nokhunjwa ngaso. Angikhulume kodwa ngalezo zinto. Bayazi-ke engihlala nabo endlini, angingeneki, ziningi ezami ingempela kakhulu, zakwashuka nje kwathiwa zo izona eziyoba ningi, ziningi kodwa ngimazi uNkulunkulu, ngathini inkosi ngenzele zona, sathana angaziboni, sathana angayifumani, ngoba meke zaphuma lapha kuyoba njengendaba eyayikhulunywa omunye umvangeli ethi wathi medlula umfundisi uMadlala eyobona umfundisi, wafika gijima ingulube emzini wakhe, uthi wadlula waya le, wacabanga ukuthi akukhona, wabuya waphinde wadlula wayele, wabona iy'ngulube zigijima esile. Ngakhuluma kabi esontweni, ngiyaxolisa, kodwa washo kanjalo ingoba bakhe angahamba uyise bathi asenandaba nenkomo, kwayinkolo kababa le, sinendaba nathi, kwayinkolo kamama, kwayinkolo kamkhulu, sasiyohlala enkolweni kamkhulu noma kuye kuze kwenjani. Sikhona izinto ezinhle ezikhazimulayo eThekwini phakathi, kodwa inokufa le ntombazane. Yathi mayifika lapha-ke bayibona abafana bezwe lakubo, bathi uhlaleleni ekuphakameni, uhlaleleni ukushembe, cashe nobuhle bakho bunje kushembe, lindela amakhehla lawa nehlute ey'bovu. Makhehla lawa asekuphakameni ange-clean ngalesikhathi abantu babengayinaki ukugeza kahle, ukunaka kahle nokuwasha nje ingubo zibe zinhle, kwakuyinto inazele ivame babobe. Ngiyakhumbula lesikhathi, ngiyakhumbula nje kumiswa insizwa lapha ethempelini eyayigqoke kahle, imiswa inkosi, yathi ngicela mphendule nibe njengalo mfana wegqoke kahle. Ngalezo nsuku wawuthi uma umfana ukwagqoka kahle, lo mfana kagcwenze usezohlubuka, wawuyidimoni elalibusa isikhathi-ke, asisho lutho. Ma ungefake ishethi elimhlophe ufuna ukubonwa ubani? Kanti ufuna ukubonwa uNkulunkulu. Bathi labafana ulibela amakhehla lawa asekuphameni anehluthe ezibovu, sikhona thina sibahle kangaka, khohlwe yini yithi? Pho ngenze njani? Hayi, mina ngikholwa lasekuphameni. Ngathi ukukholwa kwani lokho? Shembe wenzani? Bayikhuluma le ndaba yaze yaqala ukungena enhliziyweni yalo mntwana, yasikhohlwe ke kuphakamile. Uthi uma elala nodadewabo lentombazane, udadewabo ethi asibuye ekuphakameni, uthi hayi, angisabuyeli ekuphakameni mina. Wena uma unenkinga hamba ufike umtshele ubaba ukuthi namhla ngihambayo ekuphakameni angithathanga lutho lwakhe, ngafika manje nginje, ngaphumanga nasipeletu, angiphumanga nalutho, ngathatha engangifike nako ngahamba nengifike nako. Manje-ke angahlupheki njalo isona abantwana besekhaya mase sikuqhelisa kushema, sikwenza ube yibhubesi, ube namandla, ube nolaka, sikwembethe. Nami siyangembatha, nawe mhlawumbe singakwembatha. Hawu, usho kanjalo dadewethu? Yangisho njalo. Hamba ufike usho ukuthi cha, angisabuyeli kuphambili, angisafuni ukubona umuzi wasekhaya, sengithola into enhle kakhulu. Thola isoka, thola ibhungu, angeke ngihlale mina ngibukela amadoda agugile. Oh yebo, wayesekhala lo mntwana wakhala, wathi ulungile ke, sengiyakushiya. Wayesemshiya sebele emva, efike seyibikela inkosi konke akushiloyo. Baba unqabile ukubuya, kodwa izwe lihlungu alishiloyo uthe. Ahambanga nalutho lwakho. Inhliziyo engedusa ngiyancipha ebusweni bakho. Angihambanga nalutho. Awusho njalo na? Yebo, usho njalo. Oh, wayesekuhlala lekho, mina ngiyahlala kusonto, akubonakali ukuthi umuntu ongekho. Inkinga yelibandla yileyo, akubonakali ukuthi umuntu ongekho. Noma ngabe uphakathi komama, akabonakali, amsekho sibani bani. Noma uphakathi kobaba, akabonakali. Noma uphakathi kwamakhosazana, akabonakali. Akube khona isikhala esivulekayo ukuthi yazi esikhala usibani bani wayehlala la. Le ndawo ilokhu yamlinda, ayivalwa muntu. La ekuphakameni kuyabhabhadiswa, abefundisi baze bagule, bagulele emanzini, bebhabhadisa amakhulu ngamakhulu abantu. Mawuthi unqaba uShembe, uzinqaba wena. Oh, usho njalo yena, uthe cha Nkosi, akukho ahamba nakho. Wahamba nento zakhe ayifike nazo, wabuyela nazo emuva, athathanga lutho. Hlala wena nomuzi wakho waseKuphakameni. Kwakuhle. Yamnandi indaba yalomntwana. Wagijima amacece ezwe lakubo. Wasina ingoma, unyawo lube emhlane. Yamvuna yonke into, nyayinhle. Nale nsizwa yamthanda sengathi iqala ukubona umuntu emhlabeni. Kanti ukhona uJehova. Yezenyoni zinezindlu zihlala kamnandi. Yezenyoni zinezindlu uzihlala kamnandi. Yezenyoni zinezindlu uzihlala. Kepha uJesu lapha Yayiseyiphelile indawo yokuhlala uShembe enhliziyweni yalo mntwana. Wabe sethe ifuna indawo yokuhlala, wangazi uShembe wayithola. Wase kuhlala usibanibani. Wahamba isikhathi kukuhle. Ngelanga wasefika lo mfana eze kwele leli pheshikazi lakhe. Walibheka, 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 wayesethi hawu, namhlanje wasemzini ungibuka kangaka. Wathi ngibuka into entsha kuwe. Hawu, ubuka wenzeni namhlanje ekuseni? Hayi, angenzanga lutho, ngenze nje okujwayele. Awukho okwenzile, pho unukani? Cha, nginoki lutho. Awunuki lutho, ngiyalizwa nje iphunga. Lase libalekile iphunga lobungcwele. Wayesebalekile uShembe, eswele indawo enhliziyweni yalomntwana. Langena iphunga othi ungalizwa uvala amakhala. Hawu, awuzange wenze lutho? Cha, ngenzanga lutho. Gezile ekuseni? Yangigezile. Phinda-ke, ngisagoduka, hamba phinde yogeza. Wayesecabanga ukuthi hawu, ngampela ngabe angigezanga kahle. Wayesegeze, geze, geza, iphinda phinda emadwaleni akuba, wageza, wageza. Wasethatha zonke lezi zinto ayeyifuthwa, wayifutha zazaphelela kuye. Shintsha ukuthi mhlawumbe befika kuzwala makha. Wasefika lo mbhemu ntambama. Wathi hawu senje kanti. Hawu nginjani na? Unuka iphunga elingabekezeleki. Angikwazi mina unje. Ebusweni bakho yini woniwa yini waqala wamahlikihliki. Ubuhle bashebe basebalekile. Amakhetha leli bandla ngulibone pha eThekwini nandi ikhetha sekubambe vele belihle. Ngisho isalukazi sakhona. Kodwa mhlaliswa kushebe kuyabaleka ubuhle. Babalekela intombi enhle. Hawu, wajika nje ebusweni manje wasuba amahlikihliki, ungenwa yini? Wozilungisa. Ngenze njani na? Hayi boyilungisa nje uyimbambathe nezinywele zakho uyimbambatha singabi nje. Uluke nakahle amagoda akho angabi mahlikihliki abe nje. Yaqala yalunga. Yenza konke okuhle ongakucabanga. Wathi ekubuyela umfana wathi lalela ngitshele. Ndaba yakhe iyangehlula. Ndaba yakhe iyangehlula. Kanye wawuye kukholwa nje wasekuphakameni wawufuna ubugcina usunje. Bengukuxwayisa wena mntwana wasekuphakameni. Mhlawumbe ngimele lokho Nkosi yasekuphakameni. Bangizixwayise mina ukuthi uma ngikushiya ngiyakuba njani. Liyawuthini izwe? Bawuthini abantu? Bawuthi usewuye yini? Lo sasimaze nje. Sasimaze nje kodwa manje usenje. Hawu, usho ukuthini na? Ngisho ukuthi ngiyahluleka ngeke ngibe ziningi intombi engcono kunawe. Ningi intombi ibukekayo. Ningi intombi umuntu akahlala nazo. Athokoze uma ehleli nazo. Wena unenkinga yakho engaziwa muntu. Futhi awufuni ukuyilungisa. Cha sengenze konke imizamo yami ehlulekile. Pho uthi mina ngenzeni uma wehluleka wena? Njengoba ngibona namhlanje uphinde ungibone ngiyagcina ukuza lekhaya. Khathele uwe. Khathele indaba yakho. Khathele iphunga elinukayo. Shembe washonaphi kuwe? Shembe wenza njani? Wambeka kuziphi intaba? Osbaba ngiyakuthanda. Kepha wena awubona aninga Uzawuthola uzisusisiya yayisilo sikhumule ekuphakameni. Yaqala manje yathi hawu Nkosi ngakushiya kanjani? Uma ngibuyela kuwe lesisila singesuke yini? Yabatshela abazali bayo yathi cha sengiyabopha. Ubopha uyaphi na? Sengibuyele ekuphakameni. Hawu usuthanda ukubuyela ekuphakameni he. Usuboneni? Cha konke okuhle engathi kuhle sekubi manje. Yayisibopha. Ithi inkosi yasephambili mayikhuluma le ndaba. Bazokhumbula ubaba ngithi kwakulapha ko 67 66. Ya, mangaphosisi. Kwako 67 66. Ithi ngathi ngibona lo mntwana wayesekhona ngazi wayehlanjulwe kanjani. Nibobhasobha nje laba bahlambuluka. Kuyingozi ukuthi aphume emazweni akubo. Afike wathi ngidle iphilisi kanti wenze inkulu inkanankana. Bese bembona abefundisi bezwe lakubo nabashumayeli bezwe lakubo. Esegcwele esontweni sumgezile. Ibo ibhasobha leyo ngozi. Ithi kangazi wayihlanjulwe kanje isho njalo inkosi yaseKupami. Uma ethi uNkulunkulu kangazi wayihlanjulwe kanjani kanti wayihlanjulwe kanjani? Kanti wamhlambulule kanjani? Kanti wawenze njani? Ithi angazi wayehlanjulwe kanjani. Ithi kwathi ngelinye ilanga ngihlele emgidini ngase ngimbona lo mntwana ehleli njengalapha. Ithi wayesethanda kakhulu ukungibona. Wayekunobelele ethi ngifisa ubaba aphume ngeke ngimbone nabi kanye. Ithi wayesethanda kakhulu ukuyibona lemigidi yasekuphakameni. Kodwa engasayifanele. Ithi ngambona ehleli lapho. Ithi ngase ngithuma umshumayeli bamazi lo mshumayeli ngizokhuluma abadala umshumayeli uqaba sekwazi. Ithi ngathuma umshumayeli uqaba. Ngathi awumbizele lo mntwana. Ha ngiyaphosisa. Awuhamba ubuze lo mntwana waphi. Wayesefike ezisho wathi mina nginozibani bani. Wasibani bani obehlala lapha ekhaya. Wabuya umshumayeli wamtshela ubaba wathi hamba ungibuze ukuthi uphuma phi. Wayesefike embuthi ubaba ngibuze uphuma kwathi ngiphuma ekhaya. Kade sengibambekile engavumi ngibuye. Kodwa ke sengibuyile sengikhona lapha ePhakameni. Sengikhona ePhakameni. Wathi usho njalo umshumayeli nawe usekhona wathi baba uthi usekhona. Wathi phindela kuye ungibuze ethi ungiphatheleni ayihambe nayo. Inhliziyo iyahethusa ngiya Angumbuzo ukuthi njengoba eselapha nje ebuyile yini le angibuyele nawo ehambe nawo yami. Amehlo alomntwana agcwala izinyembezi ngoba engabuyanga lutho. Hawu akangiphathele lutho abuyanga nalutho usho njalo umshumayeli cha. Hamba kumtshela ahamba goduka abele abazweni akubo. Uyoza kube mhla ngiphathe lutho ayihambe nalo. Ithi inkosi wahamba lo mntwana ngizange ngambuya ngambona. Ithi angimazi noma usaphila noma safa. Ingozi le engasehlela sonke. Angisazi kwangesona isisila sakhe yedwa sokudelela uShembe. Sila sokudelela uShembe siyamehlela umuntu. Noma esegqoka njengami nje. Noma egqoka njengawe. Afiwe umoya wenkani. Afiwe umoya ongalaleli lutho. Abe isiqhwaga esiyiqhwaga zonke. Simangaliso nje ukuthi umuntu ashaya abantu aphinde afune usishaya ngisho esontweni. Thina sokholwa lo ngashaya thina uzolwa nobani. Nesontweni kuyasontwa nje akushawa muntu. Kinga nje uma uthi uyabona mina umthetho wami. Uma ungangiqondi kahle ngizokushaya into esimangaliso. Usishaya kanjani esontweni? Sishayeka kanjani uma sisesontweni phambi kaShembe? Shembe usithanda kangaka susishaya kanjani ngoba sicashe kuwe. Sengizawuhlala phansi. Bengekuhle ngike ngithi qwathi lapha. Nkosi yami, Nkosi bese ngihlala. Ngelinye ngisebenza nomfana, sengiyayeka. Sengiyayeka bangcwele, sengiyezwa ukuthi khona umuntu odedayo. Ngisebenza nomfana, sengiyamthanda lo mfana. Into engenza ngimthande uthi ngizalwa amaNazaretha. Pho awukholwa ngani wena? Uthi ah, inkolo yasekuphameni iyasinda. Ngihlulwa nje ukuthi iyasinda. Kodwa ngiyayithanda, abazali bami bayakholwa. Sebenza phansi kwami, wasefakwa phansi kwami lo mfana. Phethe lapha emsebenzini ngokusemthethweni. Wayesefakwa phansi kwami, sesebenza naye. Ngambuka nje. Wasebenza inyanga ezihlanu ezisithupha seyahamba, angimazi ukuthi uhamba kanjani. Ngagcina ngasamboni. Ngagcina ngasamboni esehambile. Hawu mfana msekho. Lo wathi uyakuthanda. Uma ngisuka bayazi abangapha ngakosiphingo ngehla lo mgwaqo othiwa Prospecting Road. Khona igalaji uma ujika ngazi kuthiwa i-Avenue East. Ngimfica khona lo mfana uhamba ngemoto enhle. Enhle imoto enhle enhle enhle. Upake khona ufaka petrol. Awu bese ngibona bese hawu baba mfundisi usaphila baba ngiyaphila. Hawu wahamba kanjani? Hawu mfana wami sihambe ngemoto enhle kangaka wena. Mina ngakabi nawo ngimdala kade ngasebenza. Uthi hawu baba ngihamba ngale moto. Yinhle. Uma le ndaba engiyikhuluma ungayizwa kuyoba indaba yakho. Ngeke ngiyitolike. Ngizoyiqeda nje bese ngiya. Uma ungayizwanga kuyoba indaba yakho. Aya. Hawu mfana uhamba emoto enhle kanje he, hamba emoto enhle. Lalela ke mfana. Wawuphethwe yini phela ngithi uyakhumbula? Ehe baba bengiphethwe wona. Ngifuna unginike ithuba ke ngigibele le moto, ke ngishayele ngizwe. Ungaze ngishayele imoto enhle njengale yakho. Bese ethula lo mfana angibheke. Abheke phansi. Bese ethi baba mfundisi ngeke kwazi ukuyishayela le moto. Hawu mfana. Ngineminyaka emingaka mina emgwaqweni. Ufika izolo usutshela ngithi ngeke ngikwazi ukuyishayela le moto. Ngiyishayela le moto uthi cha ngeke ngikwazi ukuyishayela la. Futhi ngeke kwazi nokungena phakathi kuyona. Wasethi ngithusa kancane. Angizoyitweliye ngizoyishiya nawe. Wayesethi kungithusa kancane methi engene kodwa ngeke kwazi ukungena kuyona. Hawu mfana yini nameva ehlalweni? Akuhlaleki kuwo. Cha akho meva. Akho lutho nje kodwa ngeke kwazi wena ungena kuyona. Angithi baba nomfundisi wasekuphakameni. Ngithi usho wona nje. Usakhumbula kani? Wathi he, wathi ngeke kwazi ukungena kule moto. Yinhle inje iyanofozela yakhiwe inayo khona lotho ama airbag inama airbag wonke umzimba kusho uma ugingqika nje yakubamba nje ama airbag awufi. Hawu mfana wami ngiyakuzwa kodwa ungiphatha kabi uma uthi ngeke ngikwazi ukungena kuyona. Usakhuluma igama elikhulu ke lo mfana. Elangithusa. Uthi kayikufanele. Hawu wenzani wabulala umuntu wamfaka phakathi. Cha. Angibulalanga. Angaze ngibulale umuntu ngamfaka phakathi lo. Pho ngiyeke ngigibele ngani. Sengifike ekugcineni kwendaba. Uthi lo mfana le moto yiginsi. Niyezwa bakhona. Iginsi imoto ehamba emgwaqweni ingafanele ukuba ibe lapho. Kusho yonke into ebesendaweni ongafanele bayona yiginsi. Angazi noma ngizwa kani. Uma ungangizwa impela usafuna ukuthi uqale uye ufunda first year esikoleni. Uma usendaweni nje ongafanele ube kuyona uba khona ngenkani uyiginsi. Kodwa mfana iginsi ngeke ufike la uya khona bazosibamba nawe endleleni. Siphuma kwangoma bekugijima imoto bengekho namagisi. Ezinkonzweni kaShembe. Uhlela abafanele bodwa. Imoto nje ingafanele ukuba kulowo muntu ize ngokusemthethweni iginsi. Kongothela, usho njalo mfana. Ivesi lokugcina bese ngihlala phansi. Ukuzama kuphela. Awuyanelisa. Ke baba ungene kule moto wena njengomfundisi iyiginsi. Njengoba la ifanele ukuba la. Uyibonisa ethempelini ayifanele ukuba la. Nkosi yezulu nomhlaba. Bewukuthanda kwakho Nkosi ukuma kwami phambi kwakho. Uwe wedwa Nkosi oyingcwele. Ngizalwa amadoda hayi nezono. Mangigoqe lapha Nkosi bengafisa Shembe wasezulwini. Uma besamile ezigodini zosizi bakhulule. Sekuphele konke Nkosi. Obekuyisabelo sosuku ebesibekwe phambi kwami nguwe wedwa. Shembo ingcwele, Shembo wasezulwini. Mnini mandla wonke, somnganise ephungelihle. Sengiyabonga Nkosi. Ngibuyisela Nkosi esandleni soyingcwele. Amen. Siyabonga amazomnandi esiwathole kumfundisi wenkosi, inkosi zimbusise. Sizophetha inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo se-19 19. Sizocela umshumayeli uZondi ohamba ukwasihola ngaso sihlabelelo. Inkosi zimbusise. Inkosi ayibusise ukuphakama kwabangcwele. Thixo omjulile Asibonge. Nkosi yasePhakameni Shembe, cela uNkulunkulu wasePhakameni alwe nami, ngicele izinto namadimoni. Nkosi yamakhosi, ngicela uNkulunkulu ngilwe nalo muntu Shembe ongile Thixo, ungilwe naye Thixo wasePhakameni, chithe izinto kaShembe Shembe abangamaswini. Nkosi yasePhakameni, cela uNkulunkulu okuhle. Amen. Amen. Asibheke enkosini. Nkulunkulu wawokhokho bethu. Baba sibonga usuku oluhle osiphelo nala namhlanje sicela baba usenezezele ngezinye. Sibonga baba nezinto ezinhle eziningi osenzela zona nsuku zonke. Sicela baba usenze nathi sijwayele ukwenza izinto ezinhle. Sibonga baba sesibona abantwana bakho befikile belindelekile ezingozini zomgwaqo. Sicelela laba abasezindleleni ubaphephise baba nabo baze bafike lapha ekhaya bephephile. Sifundiseke baba nokukholwa. Sinike Nkosi namandla okumnqoba uSathane. Konke lokhu sikucela ngesandla somprofeti uShembe manje kuze kuphakade. Amen. Utholiya kweliphesheya lweyiyeka inxokoxoko gagasa ulwandle lwabamba isikhumbuzo lukhumbula ubhombela weyimanga lihlonipha yona injika kuhamba lebhidi izinto akhamisa amalulwane eshomela sezulwini iso ihlatshwa ngesambulela kube emhlabeni ehlatshwa mafosholo khokhelwa sezulwini ungengakanani ngoba nasengcupheni yozipho yahlala bethe bemsikaza ngozipho njengentwala ayithulele aqhisheka amaxhogane enkosazana achithela abazoza sesezulwini ubudedengu benza kadala abantu bebhekile bathatha isiwoko samaqanda epakele esezulwini kofonywa isiphanda masala phumba machoboko wakhonjwa amahuwa Kolunye amampunga sembudeni zibe emhlakalo kwabuya amabili amatshela inkosi lekhanga ngembala njengovivale nasemvoti iplazi phandle abantu bathithiza ethukizanye insizaqile engawakholwa amehlo Yabuyisa ithatha sizobonga inhlanhla kubona uShembe mayikhomba idubukele ezandleni ezinhle zenkosi ikhomba emaphupho ekhova Bathalaza bathalazela abahlonga amehlo omoya belindele ukutshelwa iphepha umakholwa yiphepha sihawu hawu baba bazabezwe abasezulwini bahalalisa ugagamele uhubhalala lohlaza eJudiya basafisa imcebo abade behloko babegomoshela uShembe njengowabo zindi intamo nabakwanyoka balibele nokuqhala kososisihitshe sehle.